Abanye bangena ekushuma khona amakhandlela awu-7 anemibala eminingi. Kuthiwa vumani ibona isikhathi uthi ngiyavuma. There is something that is happening. Hallelujah. Amen. Ababhoreka ngisho lesa sangoma sasibhoreka nje sasithi vuma. Sasingabhorekile. They were creating something in the spirit. They were capturing your life. Hallelujah. Amen. Everything is spiritual, bantwana baNkulunkulu. We need to understand the kingdom of God in the spiritual way so that bazalwane will be able to possess izinto zethu. Abanye bazalwane they tend to ukuthi banikele ngezinto abayithandayo ukuze bebethenjiswe ukuthi bazothola okuthile ngenxa yokuthi i-operation yamandla obumnyama in the spirit ngenxa yokuthi bengazazanga bangobani babona. Hallelujah. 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 Bazalwane siyabonga kakhulu uJesu. Amen. Esiphakamise izandla sithi sibone sisekhona. Hallelujah. Siyabonga uJesu. Amen. Bethu isikhathi sekhona ngabe ngithi makabongwe. Hallelujah. Asiqhubeke bazalwane, asiqhubeke bantwana bakaNkulunkulu. Eh isikhathi sinaso sincane only an hour not unless ibandla lithi isikhathi asilule kube u2 hours. Kube u3 hours. Hallelujah. Ila iba i-hour lesimoni lodwa nje. Hallelujah. Asifuni ukupreach abantu bazokwezela. Amen bazalwane. Uma ngabe sirelease too much information kungenzeka ukuthi ugcine ungathathi lutho. Amen. It's better eh silimit nje. Kodwa manje ke eh kululwe kuhle. Hallelujah bazalwane. Ngeke saphikisana lapho. Incwadi kwabaseKolose noma sekungakhala ifoni athi ke phuthuma sizivele sesipreachile. Hallelujah. Iziselivisiwe. Amen. Sizongena ke ezwini namhlanje. Incwadi kwabaseKolose uxolele usandisiwe namhlanje asange sibe na. Amen. Amen. Incwadi kwabaseKolose chapter 1 from verse 9 size sime ke ku-14 Bazalwane, eh njengoba sazi ukuthi ke within this ministry we are being led by the Spirit of the Lord elithi izwi kaNkulunkulu. Those who are led by the Spirit of the Lord are the children of God. Hallelujah. Sivumile ukuthi within this ministry silidwe umoya oyingcwele through a prophet. There is a prophetic spirit within this house, my father. Eh bantwana bakaNkulunkulu eh ukukhuluma kukaMoya Ngcwele esokhuluma ngakho namhlanje. Amen. Amen. Eh ukhulume nge movement kaMoya Ngcwele within the ministry. Umoya Ngcwele. Hallelujah. Bese kuthi ke ngalela ke viki esibuya kulona through i online service wakhuluma ke ngama altar. Abantu. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Sizokhuluma nje ngawo sizothinta lapho. The movement of the Holy Spirit of which it is very much important bazalwane. Amen. Elithi izwi kaNkulunkulu ke uma u receive anointing you don't need anyone to teach you. Hallelujah. Okusho ukuthi the Holy Spirit take over. Kunendima enkulu edlalwa umoya engcwele empilweni yoMkristu. Ngaphandle kukamoya engcwele bazalwane simoshela isikhathi. Okusho ukuthi the only thing umzalwane bese efikile endlini kaNkulunkulu ekumele ayiqikelele is the movement in the spiritual realm through the Holy Spirit. Haleluya mzalwane. Incwadi kwabaseKolose uchapter 1 from verse 9 bazalwane. Ucela phethe iBhayibheli esiZulu. Sifunde. Phethe iBhayibheli esiZulu. KwabaseKolose Chapter 1 verse 9. Pawuli ubakhulekela uJesu. Verse 9. Ngalokho nathi kusukela osukwini esezwa ngalo asiyeki ukunikhulekela nokuninxusela ukuba nigcwaliswe ngokwazi intando yakhe Ngokuhlakanipha konke nokuqonda okungumoya, nihambe ngokufanele iNkosi, liyithokozise ngakho konke, nithele izithelo emisebenzini yonke elungileyo, nikhula ekwazini uNkulunkulu, niqinisiwe nokuqiniswa konke ngokwamandla enkazimulo yakhe, kuze kube sekubekeze kungubekezela konke nokubheka kade ngokujabula, nibonga uYise owanenza nifanele isabelo sefa labangcwele ekukhanyeni, owanikhulula emandleni obumnyama nowasibeka embusweni weNdodana yothando lwakhe. 14. Okukuyo sinokuhlengwa, ukuthethelelwa kwezono, yona ingumfanekiso kaNkulunkulu ongenakubonwa, izibulo lezidalwa zonke. Amen. Haleluya. Baba, egameni likaJesu, silakhulula amandla akho, esilakhulula ukuphila kwakho owakuthulela ngaphezulu komhlaba. Abasibonga izwi lakhe lomzimba wakho, umzimba owadatshulwa amanxeba, wakhophoza igazi. Namanje sizohlanganyela kwi-Holy Communion yezwi. We are united with you, Lord. Baba, ezulwini lakhe elingcwele, siyabonga, Nkosi yezulu, to release this power ngaphezulu kwalendlu, ngaphezulu kwalesizwe, ngaphezulu kwale souls, ngaphezulu kwale generation. We receive your kingdom ngegama likaJesu waseNazaretha. Khuluma, Moya. Amen. Incwadi kwabaseKolose, chapter 1, from verse 9 to 14. Paulo, bazalwane, incwadi yakhe ayibhalele kwabaseKolose. Amen. So we have not stopped praying for you since we first heard about you. We ask God to give you complete knowledge of His will and to give you spiritual wisdom and understanding. Then the way you live will always honor and please the Lord. And your lives will produce every kind of good fruit. All the while you will grow as you learn to know God better and better. Hallelujah. Ukhuluma ngezintonyana ezimbalwa lapho Pawuli. Masifunda lapha ekuqaleni uverse 9. Khuluma ngento ngezinto cishe ngithi ezintathu. Athi usikhulekela ebandleni. Hallelujah. This is the movement of the Holy Spirit. Sizokhuluma ngebazalwane ngokukhuleka in tongues. Esekuyinto esesikhulume over and over again ngaphakathi kwalendlu. Hallelujah. Amen. The movement in the spirit. Asikhulumi ngokukhuleka in tongues as such. Sikhuluma ngama signs of the presence of the Holy Spirit within a person. Hallelujah. Amen. And it is kaNkulunkulu ku Mark chapter 6. And it all these signs will accompany those who believe. Uthi they will speak in new tongues. Hallelujah. These signs, uthi they will heal the sick, uthi they will speak in new tongues. All these signs will accompany, will follow. Ama signs, imaphi lama signs? Lama signs labazalwane ukuthi the Spirit of the Lord ungaphakathi kwethu. Ngoba lithi izwi kaNkulunkulu uma ufunda incwadi yama 2 Corinthians ku chapter 2, bazalwane, likhuluma ngoMoya oNgcwele. Lithi akukho nakunye esikwazi ukwenza ngaphandle kaMoya oNgcwele. Hallelujah, bantwana bakaNkulunkulu. Amen. So now these signs afika kanjani kumuntu? Afika through the presence of the Holy Spirit. Manje bazalwane, uPaul la ukhuluma ngezinto ezimbadlanyana nje ekumele ukuba sibe equipped kuzona ukuze the Spirit of the Lord ezobonakala eqale muva nomzalwane. Bazalwane, ngiyacela, uNkulunkulu usibusisile within this ministry. Abanye, they are moving. Hallelujah. And banezili. Ngeke bazalwane sikubukele phansi lokho, ngicela sibashaye izandla. Hallelujah. Kunabantwana bakaNkulunkulu who are moving. bengakwazi ukuthula. Umlilo uvutha ngaphakathi ezinhliziyweni zabo. Hallelujah. Bazalwane, they see in the spirit. They know what to do, but receive my instruction from the Lord. They understand exactly ukuthi kingdom kaNkulunkulu yini. Hallelujah. Fortunately, bazalwane, this generation yebandla likaKristu, kaKristu, akusiyona le generation yokungena endlini kaNkulunkulu uphuma usuthi, "Hayi, sikhonzile, sengijahile washini." Akusiyo leyo, bazalwane. Akusiyo leyo generation leyo. I-generation yokuphuma emnyango ukhuluma wedwa nomoya kaNkulunkulu wentshisa. Hallelujah. Ngoba le generation esikuyona i-generation exactly yo-Elijah ababiza umlilo wakhe ezulwini, i-generation la isithe esebenza khona ngamandla amabi, mabi kakhulu amandla isithe simuva ngawo lesi sikhathi, and sibiza ukuthi the true Christian kaKristu, bazalwane, ngempela babe kuleyo realm leyo kusebenza ngamandla kaNkulunkulu, inkazimulo kaNkulunkulu ideposit ngaphakathi kwabo, bamuve, bazalwane, ngokungavimbeki. Haleluya. Amen. So bazalwane, kunezinto nje ezimbalwa la ayibalulayo kulokhuzana uPawuli kuverse 19, uthi siyamkhulekela. Haleluya. Kepha ukukhuleka kwakho, uthi ke asikhulekele ukuthi nibe ney'moto ey'nkulu, kube nemizi emikhulu. Haleluya. Asikhulekele ukuthi nibukwe abantu, niphakanyise, nithole iy'khundla ey'nkulu, ngoba lokho ku-useless in the spirit ukuba nakho ungabusisekile in the spirit. Uma sikhuluma nge-true prosperity, is the prosperity in the spiritual realm, is the prosperity in the kingdom of God, ngoba uma ngizothi in the spiritual realm, still umuntu usengadideka, usengabona ukuthi-ke i-prosperity yakho mhlambe kufanele iqhamuke ngenxa yokuthi uhambile wayophahla. The prosperity from God himself, that is the true prosperity. Hallelujah. Uma ngabe uprosperile in the spiritual realm, bazalwane, noma kanjani in the physically, it is a done deal. You will prosper. You need to prosper in mind. Ngokuthi ugcwaliswe ngezwi likaNkulunkulu. Hallelujah. Amen. Uthi uPawuli la kuverse 9, bazalwane. So we have not stopped praying for you since we first heard about you. We ask God to give you complete knowledge. Hallelujah. A complete knowledge. We need to know God. Bazalwane, akumelanga sihambe singazi ukuthi kwaNkulunkulu ngubani, ufunani. But the knowledge siyithola ezwini likaNkulunkulu. Hallelujah. The knowledge, it produces the works of the Holy Spirit within umKristu. Without the knowledge of God, the Spirit of the Lord, the work of the Spirit will be in vain. And indeed, bazalwane, uzomthuka kwamoya engcwele, uzomgrieva kwamoya engcwele. Elithi izwi kaNkulunkulu, ningamdabukisi umoya engcwele. Hallelujah. Amen. Uthi ke complete knowledge of his will. Njalo uJesu Kristu. Uthi ke there is a food that you do not know about. Kunokudla mina engudla, abafundi bakhe bembuza ukuthi udleni. Kunokudla nina eningazi ngakho mina. Uthi ukudla kwami ukwenza intando yokuthumileyo. Hallelujah. That is the knowledge of the will of God. Uma ngabe sikhuleka kuBaba wethu esezulwini, sizothi, "Our Father in heaven," sithi, "Your will be done." That is the knowledge of the will. Ukuthi wherever you are and whatever you do, you must be guided the will by the will of the Lord. Hallelujah. You guard your heart so that your will, the will of the Lord shall prevail in your heart, in your life. That is the true prosperity. Hallelujah. Amen. Uthi ke, so that you have the complete knowledge of his will and to give you spiritual wisdom and understanding. Hallelujah. Having the knowledge, it resides ekubeni ube no wisdom. Yila khona usuplace izwi kaNkulunkulu into practice. Hallelujah. Usungabi confused ekubeni ulazi izwi likaNkulunkulu. Izwi likaNkulunkulu uyalifunda, ufundela ukulivalela eBhayibhelini, uphume ngomnyango, lisale ngaphakathi. Yila khona wazi ukuthi ke kulesi simo engibhekene naso yini ekumele ngiyenze. A spiritual wisdom, placing izwi likaNkulunkulu in your life, helping other people ukuze baphile ngendlela engcwele through spiritual wisdom. Ubatshela ngezwi likaNkulunkulu, uthi, "Hayi, this is simple." Kuwe kunzima ngenxa yokuthi awulazi izwi likaNkulunkulu, but this is simple. Yenza kanje, uzobona izophela le nto. Hallelujah. Amen. And understanding, it goes kufike kube knowledge, kube understanding, kube wisdom, spiritual wisdom. Wisdom, knowledge no understanding, they produce wisdom. Hallelujah. You gain the knowledge. Masifuna kanje, we are sharing the knowledge and we are imparting the understanding. Hallelujah. It is the knowledge ukuthi ke uNkulunkulu uthi kanje. Hallelujah. These are the basic laws. uNkulunkulu usifuna kanje. That is knowledge, but we are imparting understanding so that you'll be able to understand. That is why uthi ke kungathi sibuye sichaze. Hallelujah. We are imparting bani? Understanding. Lesikhathi sekukhona understanding, you'll be wise. Athi ke uSolomoni ke, cherish ulokuzana wisdom. Hallelujah. Athi bambisisa ku understanding. Uma ukufundile ukuzana incwadi yama Proverbs, Proverbs 3 khuluma ngo wisdom. Hallelujah. Yila khona usuthatha izwi kaNkulunkulu ufake ebhizinisini lakho, thatha izwi kaNkulunkulu ufake emndenini wakho, thatha izwi kaNkulunkulu ufake emshadweni wakho, uthatha izwi kaNkulunkulu ufensela ngalo umuzi wakho. Haleluya bazalwane. Thatha izwi kaNkulunkulu ulifake ezincwadini zey'ngane, thatha izwi kaNkulunkulu ulifake edleni, ulifake ebhenki, kwi-bank account, ulifake yonke indawo through wisdom. Without wisdom, you won't be able. Uzozithola, uzotholakala usadla ney'ngulube unayo knowledge, unayo u-understanding. Futhi-ke bazalwane, uma unayo understanding, automatically wisdom uziqhamukela yena. Haleluya. Uma ngabe ngekho understanding, u-understanding uhlukanisa u-knowledge no-wisdom. Ungena phakathi nendawo. You have to have knowledge, bese kuba u-understanding, then automatically uzale u-wisdom. Uma ke kwaphuma u-understanding, uzotholakala udla ney'ngulube izwi kaNkulunkulu unalo. Haleluya. uPawulu uyakhuleka, sikho lapha bazalwane, siyadlula. Uthi ke, "Then the way you live will always honor and please the Lord." Bazalwane, kunezimpilo zabantu uNkulunkulu avala amehlo. Uma ngabe ethi ke lo mzalwane, "Mina ngumntwana kaNkulunkulu, ngisindisiwe." Haleluya. Inkambo, ukuhamba kwalowo muntu, uNkulunkulu akumjabulisi, akumthokozisi. Haleluya. Ngenxa ye-lack of wisdom. Yebo, izwi likhulunyiwe kuyena, ushare knowledge, kodwa there is no wisdom. That is why impilo yomuntu ingashintshi. Amen bazalwane. Abanye basaba, baze basabe thina mfundisi, basabe thina as ama leaders, bengasabi uNkulunkulu ngenxa yoku-lack wisdom. Azi ukuthi manje ngafihlela umfundisi kulungile, noma sesifika la, ngoba in this ministry we are being led by the Spirit of the Lord. Bazalwa, uNkulunkulu uyaziveza izinto. Noma sesifika sithi uNkulunkulu ukhona angayivezi kahle la, athathe ngibashaya shaya. Haleluya bazalwane. Aqamba amanga in the presence of the Lord. Why aqamba amanga? There is no wisdom. Akaboni ukuthi ke lo muntu aqambela amanga uyabona. Kodwa uPaul uthi if you gain this thing lapha verse 10, uthi ke, "Then the way you live will always honor." Akekho ozokutshela ukuthi ke ikuphi okumele ukwenze, kumele ugqoke kanjani, kumele ukhulume kanjani, kumele uhambe kanjani, kumele uhlanganyele nobani, kumele uthandaze nini. Akekho umuntu ozokutshela le. You will definitely know. Hallelujah. Ngenxa yokuthi you have given yourself to God, unikeze umoya kaNkulunkulu ukuba usebenze after ususindisiwe. Ngoba leli izwi bazalwane asikhulumi kubantu abangasindiswa, sikhuluma kubantu ababe kingdom of God, who are free from slavery. Hallelujah. Esekufanele ba-move ke manje, ba-move into the next level yokuthi ke baqale ba-produce, baqale bomsebenzi noNkulunkulu. Yebo, you are being saved, usufikile, sishaya izandla. Haleluya. Ukhululiwe ezonweni zakho. But now sekufanele usuke ngempela lapha ngesemuva. Haleluya. Ngoba umuntu engaphuma kumbuso obumnyama kuthi ulandile. Kodwa ukuze umuntu kukhishwe umbuso obumnyama ngaphakathi kwakhe, it takes i-movement yakhe ekumfuneni uNkulunkulu. Kuqala ke manje kuhlungwe ngaphakathi kwakhe. Ngoba nje ukhuluma ngalezi zinto uPawule ekhuluma ngo-knowledge ukuze kushintshe ucharacter lakiwa khona. Ukuze kushintshe kubonakala ukuthi ngempela you are the royal hood. Hallelujah. You are the royal ntonto. Amen bazalwane. Angibalekela leli gama. Ukuthi ungowasebukhosini. Ngoba silandiwe lapha ebesidla khona njengezingulube. La kukhona khona indodana yamahlelo. Satransfer ilangize khona and being transferred into the kingdom of God. La khona bazalwane into zakhona ke kusebukhosini. Hallelujah. Ngiyake ngize ngithi mina abanye abantu aba-understanda kahle le nkulunkulu ekumele ngabe ibona abakhonza uKristu, bantwana baNkulunkulu, ama-Muslim. Ama-Muslim ayi-understanda ngempela into za-spiritual. Bazalwane ngeke ngake lapha esibini ngiyothenga khona ngifica i-Muslim liyadayisa lapha. Lithandaza kunento elokhu liyifunda la ngakwi-count. Abulala bayashela amanye amagama awo liyawashela amashela. Nibe liyangidayisa. Alinendaba namehla abantu. Hey, nina inkulumo enikhonza ngama-terms. Alinandaba ukuthi ngiyathenga mina. Liyayisho le nto. Bakufasting, liyayisho le nto yabo. Wena usaba ngisho ukusho nje ukuthi cha ngiyacela, ngiyacela, ngiyacela. Angizukhona ukuparticipate la. Ngenxa yobu-sacredness bami kunemkhuleko engisekuyona. It's hard for you ngoba wena uNkulunkulu uhlala ngapha ngemuva. Nimdonsa uma nifika endlini bese nimbeka ngaphambili. Waziwa yini kuphela? Lapho lifika iMuslim lapha. Liyayisho le nto leyisho. Li serious leyisho. Ngakhumbula ama-Psalms 91 ami la. Hallelujah. Ngaqala ngashawa ama-Psalms 91 njengoba ngomnyango. Ngangishawa ama-Psalms. Those who live in the shadow of the Most High find in the shadow of mighty. This is the declare the Lord. Nami ngirevokela izulu manje. Uyangikhumbuza lo ukuthi uye manje. Ngize ngithi ibona ba understand the spiritual. Hallelujah bazalwane. So ke ngize ngithi ke ama-Muslim bazalwane aya understanda. Uma ngabe kuthiwa bazalwane bavala itoro benza noma ngabe yini lento kaNkuluNkulu uma ngabe babiza nje banamathela kuyona. Amen. So lana ke ukukhuluma ngale ngalezi zinto so that kuzoshintsha. Bantwana kaNkuluNkulu. Uma ngabe isicathulo sakho sitshekile nje kusho ukuthi ke yini engaphakathi kweheart yakho. Hayi isicathulo esiphysical. Hallelujah. Amen. Uma ngabe kukhona nje uNkulunkulu akuvezayo ukuthi ke akuqondile ngawo ngempela akuqondile. Kudetermine your spiritual being in the spiritual realm. Hallelujah. Amen. Ngiyaqalekisa ke umoya wamazulu ngiyibizi la. Ngivule umlilo. Hallelujah. Ayishele khona ngoba zonke izinto ziyaphila in the spirit. Ngabona nje basengikhulume ngabo nje amakodesi abavula amehlo ukuthi siyabizwa. Amen bantwana baNkulunkulu. Amen. Izinto ziyaphila. God forbid. Amen. So ke verse 10 uthi ke then the way you live will always honor and please the Lord, and your lives will produce every kind of fruit, of good fruit. God will be pleased nawe. Hallelujah. uNkulunkulu uzothi mayibona wena bona uDavid. Then your life will produce every good fruit. Uzoproduce ama-fruit in the spirit and in the physical. Cela ukudlula ke bazalwane. Ngize ezansi uthi ke we also pray that you will be strengthened with all this glorious power, so you will have all the endurance and patience you need. Yamuzwa la? Uthi ke we always pray so that you will be strengthened with this glorious power. Bazalwane, ukukhuleka nokufunda izwi kaNkulunkulu is just not a wordage. Yokuthi you pray uyafunda izwi kaNkulunkulu. There is power within. There is glorious power. You might not see. Oh, mfundisi amanzi. Please. Nange sengibona kancane. Amen. Iminyaka ihambile. Uyangibona nje lokhu ngiyahlela. Usewaqinisa amehlo. Awaqini. Amen. Hallelujah. There is power. Lezi zinto bazalwane, it's spiritual descent. Sizithola emoyeni, kudinga ukuthi nabe sibe sibe semoyeni ukuze wabazalwane abantu kukhona lento ekuthiwa ke ama-fortune tellers. Laba laba basebenza kwi-kingdom of darkness, batshela abantu bafunde babe those people bahlala nemiqingo abayifundayo. And kunezi kunama verse abo lawa abawafundayo lapha. Lama verse uma bewafunda, ngikwazi ama verse noma kuyini, then ba unlock ama powers obumnyama through bese bekwazi ukwenza lezi abafuna ukuzenza. Thina iBhayibheli sibuka nje ngencwadi, baze abantu benza ijoke bathi uma kuthiwa ke ukunikeza u2 million, khetha nephambi neBhayibheli, ungakhetha ini? Athi omunye angakhetha. There is power. Lamazwi esiwafunda la sivusa amandla. Hallelujah. Lapho akhuluma ngawo Paul athi ke, "I also pray so that you will be enriched, so that you will be strengthened with all his glorious power, so you will have all the endurance and patience you need. May you be filled with joy always, thanking the Father. He has enabled you to share in the inheritance that belongs to his people who live in the light." Oh, verse 13. Bazalwane, let's go. Hallelujah. Amen. "For he has rescued us from the kingdom of darkness." Hallelujah. For he has rescued us from the kingdom of darkness. That there was a spiritual movement the day you were saved. Kwaba khona spiritual movement in your life. Lesikhathi uconfess uJesu nanjengenkosi nomsindisi. Lesikhathi wamukela uJesu nanjengenkosi nomsindisi. Kwaba khona spiritual movement. Kwaphuma impi ngapha embusweni kaNkulunkulu. Kwaye kwayiwa ngale mbusweni obumnyama. Kwalanda isoul yakho. Ngendluzula kwaliwa. There was war in the spiritual realm. Ngenxa yokuthi-ke i-kingdom kaNkulunkulu, i-kingdom e-supreme than the kingdom of darkness, bawuzuza umphefumulo wakho. Elithi izwi kaNkulunkulu. "For he has rescued us from the kingdom of darkness and transferred us into the kingdom of his dear Son, who purchased our freedom and forgive our sins." Hallelujah. We were declared free. Hallelujah. In the spiritual realm. Hallelujah. Bazalwane. Sa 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 samakwa njengabakhululekileyo emoyeni ngenxa yokuba sesilandiwe. Even umbuso omnyama waswama wabuka wathi awubakhululwa, awubasindiswa. Leli gama lensindiso, abanye mawungela ngaphandle ukuthi ngisindisiwe, bavala indlela. Hayi, insindiso bajahe kwabangasekho. Insindiso ayihlangani nabangasekho. Haleluya. Insindiso iyinsindiso ngoJesu. Along the way siyakhuluma ngabangasekho, kodwa ukusinda, it is true, ukubethela kuJesu esiphambanweni kwasinda isoul yomuntu. Haleluya. Amen. Elithi izwi kaNkulunkulu, he purchased our freedom and forgave our sins. Indaba yabantu abangasekho iqhubeka ukuhamba manje lama ususindisiwe. Ilapho lethintwa khona ke manje ukuthi who you are, usipositiona kanjani, kwenzakalani emoyeni. Uqale kuwambulwe imibuso ke manje, kuthiwa umbuso lo, umbuso lo, kulo mbuso lo kuwona kwenzeka kanje, kulo mbuso olandwe kuwo bukade kuwona bekwenzeka kanje. Kuqala futhi ku-encryptwe laphana, kuvezwe amalokhuzana, ama-code akhona ukuthi lokhu kwenzeka kanje ukuze kube kanje, le code kwenze ngapha, ama-code akhona ami kanje. Kuqale kuvula izinto ey'fihliwe. Haleluya. Amen. But now bazalwane, lithi izwi kaNkulunkulu lana, we were purchased, okusho ukuthi we were transferred to the kingdom of light. Uma sesifikele kwi-kingdom of light, there must be a sign yokuthi-ke usukwi-kingdom of God. What is the sign? Is the movement of the Holy Spirit. Haleluya. Bazalwane, nakulale sikhona uMoya oNgcwele ukhuluma kule bandla, mfundisi uthi only three or about five, five abantu abakwazi ukuprayer nabakwazi ukudumisa uNkulunkulu in tongues, only five. The rest of the ministry, they are delayed. Hallelujah. The rest of the people, bazalwane, ababambani nomoya. Bayawadatha, bayawadawutha ama-gift of the spirit. Angifuni ukuthi ama-tongues because it is not about ama-tongues. Ama-tongues uNkulunkulu uthe nje lokhu ngikuvezela as a sign so that uzobabona labantu ohamba nabo ukuthi bayamlimitha umoya oyingcwele. Hallelujah. Amen. Bayawugriva umoya kaNkulunkulu. They do not have faith. Abakholwa. Amen. Amen bazalwane. Amen. Abanakho ukukholwa. Abamkholwa uNkulunkulu. Manje bazalwane njengoba uPaul ekhuluma ngazo zonke lezi zinto akhuluma ngazo eziwu-3 ekhuluma ngo-knowledge, ngo-understanding, ngo-wisdom. Bazalwane uma sibambe lezi zinto kuvuleka nento ezinkulu. Kuqala kube khona i-movement kaNkulunkulu. I-movement kaMoya oNgcwele. Elithi izwi kaNkulunkulu, just shall live by faith. Hallelujah. Asimazi uJesu asikaze simbone. Izwi kaNkulunkulu lisitshela ngaye. Asimazi uNkulunkulu asikaze simbone. Izwi kaNkulunkulu limtshela ngaye. Ngenxa yokuthi we are being justified, sakholwa bazalwane. That is why you are here. And we have to live by faith. Bonke labantu abakhulayo in tongues balahlekile, bayesihogweni. Wena nje ubona ukuthi ama-tongues awalungile. Haleluya. Ngenxa yokuthi noma esefikile kuwena uyawavala ngisho kwavala. Kodwa bazalwane ukufika ekuthenini ama-gift of the soul, it's not about ama-tongues, it's about ama-gift of the Holy Spirit. But I'm making just nje i-example ngama-tongues. Haleluya. Ngenxa yokuthi-ke iyona into uMoya oNgcwele asinikeze ngayo i-example. Kwama-tongues lawo bazalwane ama-spiritual gift uma eseqale manifesta ngaphakathi komuntu bazalwane awukwazi ukwavimba if ngempela uphelele kuNkulunkulu. Awukwazi. Ezulwini asingeni ngama-spiritual gift. Singena ngokwamukela uJesu. Kodwa now ukuthi there is a movement within the ministry siqala sibone ngama-spiritual gift. Ukuthi-ke laba abantu abasindisiwe bamamukele ngempela yini uMoya oNgcwele. Ngoba uPawulu laphaya uJesu Kristu ethi hlalani nilinde kuze kufike uMoya oNgcwele. Lesikhathi uMoya oNgcwele efika kubona, they began ukuthi bakhulume ngezilimi. Hallelujah. Amen. Baqala bakhuluma ngezilimi eziningi ezahlukene. They spoke in tongues. And njengoba behlala lapho belinde uMoya oNgcwele, babekholiwe nguJesu. Bamlinda ngempela uMoya oNgcwele. Le nto iqala kuphi? Iqala ngokuthi simazi uJesu, sikholwe uyena. And be serious. Si kwakholeka kwakholeka umlilo lobu wona ozosidrayiva. Owenza ukuthi izinto zikaNkulunkulu uma seyifikile kuthina zisibambe. Haleluya. Azikwazi izinto zikaNkulunkulu ukuhlala la zingamukeleke khona. Yebo usendlini kaNkulunkulu but your mind is not there in the kingdom of God. Ayikho. Haleluya. Siyabonga kuleya nkonzo la uNkulunkulu ekhuluma khona ngama-altar ngamaNkulunkulu. Ngempela kukhona ababuya ba-confess. Ngoba uma ekhuluma ngama-altar wathi-ke uMoya oNgcwele ama-altar abantu acishile. Haleluya. Amen. Njengoba ama-altar ecishile i-enemy ya-rejoice. Kangangokuthi-ke uSathane uphethe as a crown lokho. Ukuthi uvala ama-altar. Bazalwane i-altar it is the connection between you and the heavens. Ngaphandle kwe-altar lakho there is no connection phakathi kwakho noNkulunkulu. Lezi zinto engizikhuluma kanje phakathi kwenu ngizithathe during my prayer on my altar. Hallelujah. Amen. Okuyi-altar engihamba nalo namanje lila eduze kwami. I-altar livuswa yini amandla alo? Livuthwa indlela engizinikele ngayo uNkulunkulu. Ngilalela uMoya oNgcwele ngoba izwi kaNkulunkulu lithi anginishiyi kodwa kodwa nginishiya noMoya oNgcwele. Who will teach you? Who will guide you? Hallelujah. The Spirit of the Lord is the very same person okuleader to your altar so that you obtain amandla so that you will have connection ezweni. Uzokwazi nokureceive ama-messages. Ama-antenna omuntu okwazi ukwenzakala ezulwini avuseleleka through ukungena kwi-altar. Lesikhathi i-altar lakho licisha ukufa komuntu loyo emoyeni. Hallelujah. Amen. Ila khona uthola khona abantu bethi ke uNkulunkulu uya bathini bathi uya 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 uyabonelela bathini bathi umkhuleko uya uya kwenziwa. Haleluya. Uma ngabe sebenza izinto zabo ukukhohlakala kwabo bethi hayi ungakhuleka ukukhuleka kodwa ukukhuleka kuzofanele ukuthi uede asho njalo nawe ngenxa yokuthi ke i-altar yakho vele licishile awukwazi ukudisena. Haleluya bazalwane. Ukucisha kwe-altar bazalwane ukwehla kwamandla kaMoya oyiNgcwele. Ekuyi-altar ilazivuselelwa khona, ilasigcotshwa khona, ilazivulwa khona namehlo nje. Ila uthola khona noma ama-assignment, awukho ama-assignment wathola lapho ungayi kwi-altar. Altar lakho ubona once a week, nakhona uma sekukhuluma umfundisi wahlabela. Bazalwane namhlanje khona bayothandaza ukubhubha, basikhuluma ngama-altar. Haleluya. Abenza ukuthandaza next week iyehla igraph ngenxa yokuthi ke ifocus ayikho kuNkulunkulu. Bazalwane, kwi-altar ila sihlangana khona amazwi, la sithola khona even noma assignment, ilawo khona uNkulunkulu akulungisa kwawena uqobo, ngoba awukwazi ukuma phambi kwesizwe kaNkulunkulu nami ngiyalungisa uqobo. Haleluya bazalwane. uNkulunkulu uma ekuvusa he has to deal with you first. Kwazi ukudila nebandla engadilanga nawe. Manje lesikhathi uya kwi-altar uthola ama-assignment, uthola ngisho abantwana bakho abasengozini odinga ukubakhulekela. I-altar uyazi ukuthi iyakuvusa ngisho ebusuku ulele likulala uma linamandla kodwa. Haleluya bazalwane. These are the things bazalwane eziwu-knowledge to wisdom. La khona esifunda khona izwi likaNkulunkulu lisithume and be able to put it into practice. Hallelujah. So manje bazalwane uNkulunkulu uthi ke we are free. Yes, we are free indeed. Sisendlini kaNkulunkulu, we are free bazalwane. Isona sinawo amandla phezu kwethu, isitha nakho konke ububi nobumnyama asiqalekiseki, asithakatheki. Bonke ububi akusakhona ukusondela kuthina. Ngisho ama-altar avusiwe avuswa against, we are free ngenxa kaJesu. Kodwa ukuze sikwazi ukukhamba bazalwane sibe guaranteed ukuthi ngempela we are free sewubuyele emuva, kumele kube khona i-movement within the house of God. Hallelujah. uNkulunkulu ngenzela example ngelinye ilanga uthi uyabona uma ngabe umuntu efika ezonivakashela noma kuthiwa uzohlala nani emzini. Hallelujah. Uzofika angene endlini. Mayefika endlini siyamamukela. Hallelujah. Usewala ekhaya whatever noma usenathi siya introduce whatever. Uma efika la endlini ithini esamukela yena. Bazalwane. Ithina esamukela ufika endlini thina sebhizi. Nokudla azokudla namhlanje kuprepare ithina. Amen bazalwane. Kuwasha izitsha kodwa yena ngoba uyafika uzohlala phansi. But ukuhlala kwakhe phansi it's not permanent. Ey'nsukwini nje ezimbalwa, it's either ngakusasa uma ngabe kowesilisa usezophumela la phandle siyocela ibala, qala ngim-introduce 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 ey'ntweni zalakazi ebala. Uma ngabe kowesifazane usosondele ey'tsheni. Haleluya. Uma ngabe seqale sesondele ey'tsheni sezamele akasasizona isihambi la ekhaya, usewala ekhaya. Into esi-identify njengoba la ekhaya embusweni kaNkulunkulu bazalwane ukuthi asiqale simuve, kube ne-movement kaMoya Engcwele ngaphakathi kwethu. Haleluya. Siqale sibonakala umoya kaNkulunkulu umuva simvumela, sidarethwa uye, samukela ama-assignment konke. Haleluya bazalwane. Bazalwane, this is the message of the Lord namhlanje. We are free through Christ Jesus, but asibheke singabuyele emuva ngenxa yokuthi we have limited umoya engcwele esikhuleni zethu. Simnqinda amandla bazalwane, simgrivile. Haleluya. There must be a movement. Uma ngabe ufuna ukuhamba nomoya engcwele ngokweqiniso, mdedela asebenze. Umoya engcwele uzokwazi ukukuvezela zonke izinto, uyoveza azaveze ngisho iroutine yakho engamjabulisi. Ngelinye ilanga uyokutshela nanokuthi akuvale uzalo ukukhuleka ngoba lolu uzalo seluyigodesi linqinda amandla. Haleluya. Kukhona abantu abangakwazi ukuthandaza uma ngabe kuyoshaya iy'khathi ey'thile ze-TV, othi uma ngabe kushaya leso sikhathi leso, uma ngabe ngempela kuyamphokothela usethandaza vele umqondo usekhona sezulwini, useyasibuka nalesi story ngengqondo. Umoya Ongcwele uhambele kuphela ekuthenini ke ukufundise ngesona, ukufundisa ngayo yonke into njengoba esho uPaul kuverse 10. ake ake simuvele bazalwane. Ake sisuke kuma comfort zone. Ake sichitheni isono. Ake si si expose nama hearts ethu aqinile. Kunabanye abantu bazalwane ekumele ngabe sebamamukela uJesu ngenxa yenu kodwa kakhulu. Ngoba you are limited in the spiritual realm bazalwane. Nivumile ukuba limited. Hallelujah. Amen. We are in the spirit. Asikhonzi nje uNkulunkulu ngokwenyama. Asizile ukuzohlanganyela ngokwenyama la. Sizohlanganyela noNkulunkulu in the spirit. Kuyothi kufika ukuhlutshwa kwabantu, kuyothi kufika abazalwane ukubuya kaJesu emhlabeni, thina kuyosifika in the spiritual realm. Sesivele sijwayele ngoba abantu bayohlutshwa emhlabeni, bahlutshwe ezulwini. Thina siyobe sijwayele ukuba khona. Okubalulekile bazalwane ukuvuma nje ukudrive yizwi kaNkulunkulu. Samukela uknowledge oshintsha bo understanding. And be able bazalwane ukumplace empilweni zethu. Abe uwise bro. Hallelujah. Yila kushintsha khona izimo, yila kushintsha khona ngisho uhlobo lomuntu. Kukhona abantu abangakuthandi ngisho besontweni. Hallelujah. Ngenxa yokulahlekelwa uwisdom. Ithotha awusewuyisonto kusasa. Ithotha wena inhliziyo yakhe iyasho ukuthi yimi loyo. Hallelujah bazalwane. Ithotha kendlini kaNkulunkulu. Kodwa lapha endlini kaNkulunkulu yila ufika uphozise khona amandla asemoyeni. Ezinye zezinto zenzeka nje ngenxa yokuthi ungene kwi-altar kaJesu. Kunemimoya eyayikade ivalile empilweni yakho eyayisidwebula yini, kodwa namhlanje leyo moya ifeyilile. Wena you hate endlini kaNkulunkulu. Uhate ukuya ekuphileni kwakho. Ufana njengomuntu uthi angiyi mina esibhedlela. Kodwa uyagula. Hallelujah. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu. Anibusise bazalwane. Ngizondlusela kuprofeti ezondlusela kumfundisi cela sishaye izandla uNkulunkulu anibusise egameni likaJesu.